Sibonge ithuba lokukhuluma nawe. uNkulunkulu ekubusise wherever you are, whatever you do, whatever you touch, ibe impumelelo. Kama uPastor WeNingi. Kafushane sibheka la iphupho elikaMagambe. Uthi thank you Pastor. Lunga Magambe uthi thank you Pastor. Mangabe ke kuudonga lezintaba engathi ke ngiyabambelela kukho amatshe endibambelela kuwo but ndiye ndawandaweni emfuleni. So kafushane asithi ke into yokuqala esingayiveza ukuthi uMuphupha uqwala intaba. Uphawu olungaveza nje isifiso sakho sokuvelela noma sokumuntu ovelele nokuthi mhlawumbe ubheke ukuzuza mhlawumbe izinto ezinkulu empilweni. Okwesibili futhi esingakubalula la ngana kwethu ukuthi uma uqwala intaba, uphawu olungabili usho ukuthi ngenzeka umuntu ozobhekana nezinkinga, inselelo, ingqinamba nobunzima empilweni yakho. Kepha mhlawumbe uzokwazi ukunqoba ngempumelelo uma umuntu ukwazile ugcina ufikile esicongweni. Okwesithathu, uma usuphupha ke wehluleka ukuqwala intaba, lolu phawu kolube ngoba luyakuqayisa la futhi lingasho ukuthi zizokunqoba mhlawumbe izinkinga zakho futhi mhlawumbe izofekela nemizamo yakho yokufeza mhlawumbe inhlelo noma inhloso zakho ngenxa yezinkinga ezingaphezulu kwamandla akho. Azivale ngakho ukuthi uma ke usuphupha ukhalakathela emfuleni noma ke emgodini ke nalo luphawu lubi ngoba nalo lusho ukuthi ke empeleni uzobhekana nosizi mhlawumbe noma uzobhekana nezinkinga, ngasho inhlupheko ezithile noma ubunzima obungaphezulu kwamandla akho noma obungaphezulu kwalokho obukulindele. Kepha ke ozokunqoba mhlawumbe ngokuhamba kwesikhathi. Okusho ukuthi in short kungenzeka njengamanje ulunga Magambe umuntu otabalazayo empilweni ukuze ifuna ukuphumelela noma osebenza ngokuyikhandla ukuze aphumelele, kodwa izinkinga abhekene nazo nezingqinamba abhekene nazo sizokwazi ukuthi zigcine zimehlulile noma igcine zimbambelele ekutheni igcine iphumelele empilweni. Sizothi ukumbambelela kancane, sizothi ukumbisela emuva kancane, kodwa eventually uma eqhubeka ephokophela phambili uzonqoba. Sema uNkulunkulu engathi ngakubusisa sisebhekela liphupho leli. Bese ungakhohlwa ukuthi ngile video le akuyona yokuqala yona yokugcina. Hamba ubheka ama video esiwenzile esikhathini esendlule, uqhubeke futhi ulandele i-channel ukuze uthole amanye amaphupho. Ungakhohlwa ukulike le video bese ulike namanye ama video bese ke uya lapha la ku notification bell wenzela ukuthi ke uma siyafaka i-video la ukuthole ama-update. uNkulunkulu ekulonde kubusise. Ngiyabonga.